Ethunjini. Mina Swiki. Awusho Sipho mfethu. Umalume uzobe ubuye nini mfethu? I need supporting to get the matric, and then we need somebody that is finishing the matric and bring it here. Not you, because you're never finishing the matric. Hayi, ubuye nini umalume? Ubuye ngolwesine. Ubuye ngolwesine lapho segulana, kodwa uma ufuna ukumbona ungambona, ula ngaphakathi endlini. Okay, ayikho inkinga mfethu, asambeni mfethu. Nami sengiyafisa ukumbona mfethu. Uma uthi uyagula mfethu. But sir, I need a job even for sweeping the floor. I can even wash your shoes. No. I got no job. No. Please, You can sir. go. No. Sir, please. I got no job for you. Please, sir. Please, no. I got no sweeping job. No. Sir, please. Go, go, go. Sir. Go out. Go. Nangoke le ndlela ubani esingene ngaphakathi. Indaba yaphuma le. So wamenzela wena ukudla mfethu. Ngingamenzela, kodwa lanye engasasha. Awukwathi inhlungu. Awu. Awashana. Kubi mfethu, kubi kubi ngempela mfethu, angisazi usebenza. Ngikubona nje ngena impela engiyiphilayo nje. Noma ngathiwa ngifuna ukuyaphi, kufanele ngihleze ngiseduze kwakhe. Uyagula serious, and angisazi useyiphi indlela emele ngenze ngayo. Kodwa esibhedlela mfethu ubona sokwamdlulisela kusona mfethu, uzawathola ukusizakala yabo. Mfethu, asikho isibhedlela. Asikho esengingaya kusona. Ngixakekile bro wami mfethu. Ingakho mfethu ungakhoni ukuya esikoleni, nje uzobhekana nesimo esinje. Malume, uzoba right. Yes, Yebo. uzoba right. Hayi, nawe ufuna uqinisa emkhulekweni mfethu yabo. Ngicela nongithandazele mshana. Mhlawumbe uzolulama. Ngiyacela ungithandazele. Ngicela. Vala amehlo. Emagameni amathathu kayise, Ndodana, noMoya. Unkulunkulu namandla, uNkulunkulu nothando. Ngicela usize Jehova Nkosi, ubheke lesimo esibhekene noSipho uNkulunkulu. Usize uNkulunkulu umalume wakhe abe ngcono, alulame kulesi simo akusona Jehova. Umsize Nkosi. uNkulunkulu namandla, uhlise Jehova Nkosi uMoya oNgcwele Nkosi, alulame Jehova. Suse Jehova phambi kobuso baSipho Nkosi amadimoni Nkosi nakuduze kamalume wakhe. uNkulunkulu namandla, ngiyacela Jehova Nkosi kuze kuphakade. Amen. Amen. uNkulunkulu uzokusiza mfethu yabo. Kodwa mfethu, nangu umuntu ekufanele ngimblame, umalume wakho mfethu. Angisho ukuthi wena akuselele phansi yabo. Lento awenza namalume wrong. Ushaya ingane, uhlukumeza ingane, ushiya ingane ezodwa la, ucabanga ukuthi zizodlala. Uhamba uyogebhita, buka manje unjani. Sami wena Sipho mfethu, nimise kodokotela, hambe ucheck igazi. Mhlawumbe une-HIV nje umalume. Hayibo. Kanjani ngathi? Yebo, ngicela ukulift. Okay, ngiyabona. Kankara, uyayibona le moto engathi izodala iy'nkinga la? Hayi, kuzomele siyilandelele kancane bafethu, siphoseni ngalo mgwaqo. Yes, kwenzakalani? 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 Sami. Hamba baba, hamba baba, hamba baba, hamba baba. Asishe baba, hey, phuthuma, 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 phuthuma. Wena usobe inyoni wena mfethu. Hayibo, ngishayele. Hayi. Hayibo. Yini manje? Yini ma, kwenzakalani manje Malume Zweli. wakho mfethu? Malume Zweli. Sini manje Malume Zweli. lento yakho mfethu. Malume Sipho. Malemzwele. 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 Kwanda besigijima ufuna usizo ngamakhelwane. Malemzwele. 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 Malume. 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 Hayi bengabe ukuthi awuthandi phezu ayikho nami into engizonto bekuthi awuthandi ngisiza yeke yeke ngijikilele impilo yami nawe uphile impilo yakho phezu. Usho phela evasithi kuhamba kanjani? Kona kuhamba kahle ma. Ukuthi nje angazi ukuthi ama-results azohamba kanjani ma. Ngithembe mntana nami uyayimisela phela wena imisele nje ngiyaye ngikubone noma uvakashile. Ya ngithi kuyi manje uvakashile kodwa ulibala incwadi awuhlali nanami la endlini. Phela ubaba uyakhokha. Imali ayikhokhayo nje lapha ayiboyini ngempela kufanele uyimisele. Baba usuqedile into obuyenza? Hayi sengiqedile mama. Angazi mhlawumbe khona beningase ngifisa ukungiphathisa kona. Indlela. Shoda ngezinkwa baba la ekhaya ungiphathelene into emnandi kade nje baba wagcina ukungispoil ungithengele uchocolate nje. Ave niyithanda into ezimnandi. Sizakuphathela uchocolate futhi manje kodwa hayi inkinga mama ngiphathele. Ey nina mani nobaba yazi nenkinga kabi. Nivele nicabange izinto ezimnandi mina nje ngigugelwe kabuhlungu kabi. Kodwa nje kahle kahle baba into ebalulekile. Ngicela ungiphathele ama cosmetics. Hayi ngicabanga ukuthi into engeyona inkinga leyo mntana wami ama cosmetics into esengijwayele ngiyakwazi futhi nokuthi ugcobani. Nje easy leyo ngikuphathela nawo chocolate. Angizonibona nje njani zami. Ahambe kahle ke baba. Okay. Vula, kuyalunga baba. Hey, ngani zami sengihambe ngabuya. Awusho baba. Oh. Ubani lo sifukela naye? Nkosikazi. Hey, lo mfana lo ngitholane naye nje endleleni uye wangisiza. Bengilahlekelwe uwallet. Kodwa ke okuningi usungakuzwa nje ngaye uzokuchazela. Mina manguSipho wakafako isibongo. Ngiphuma khona la. Emfazazane. Ngicela ubaba ukuthi angisize okwamanje njengoba ngisasotela indawo yokuhlala. Ngathi akangihlalise kancane la kwakhe. Ngizobe ngifuna indawo engizokwazi ukuthi ngihlale kuyona eqondile. Awusho baba, bese uhlulwa nje ukuthatha ucingo ungifonele baba. Usho ukuthi kunomuntu oza naye la ekhaya. Usuthatha inqumo nje baba manje wedwa ungasangitshelanga mina. Hayi baba, iqiniso alisekho emhlabeni. Hayi inkosi impela, hayi ngeke. Oh, hayi shame ngeke. Le nto iyanuka ngisho kunocela ubuka into eyigqokile. Hayi ngeke soba namakhizane la ekhaya ma we ngeke. Hayi ngeke ngikwazi. Iyayihwabha nje. Hayi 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 hayi. Into egqokile ibhoza emnyango ibonile. Umuntu emekusizile ngeke ukwazi ukumphoxa. Ungisizile lo mfana ngayizwa indaba yakhe futhi ukuthi kwenzekani njengoba elana nje ulala endle emgwaqweni. Ngicela sizwelane naye bandla. Bengicela ke sithi nje ukuhleba sobabili please ungadini. Ngizoke ngizwe kahle-ke namhlanje. Ngiyabuya. Ngizwa kahle. Hayi ngeke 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 kuyanuka nje phela wena. Nkosikazi angisakwazanga ngisho ukuthi asambe siye ekameleni soxoxela khona ngoba ngithanda ukuthi kuphoxeke umuntu. Ngicabanga ukuthi wena uzelana nami ey'nkingeni zami enginazo. Cha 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 baba, ngeke kulunge. Ngeke kulunge kavele usuke nomuntu nje umthatha umzomfaka endlini. Siphephile thina baba phela. Uyambona lo muntu ukuthi ulala emgwaqweni. Thina soba yini sinengane? Cha baba ngeke awuzange uyicabange ngempela lento oyenzile. Awuyicabanganga nje iqiniso baba kufanele ulimele uyindoda. Awuyicabanganga. Hayi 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 baba Ngicela ungangincengi baba. Usuqala ukungenza ukuthi manje ngize ngiyithole ngikwesinye isimo. Hayi baba hayi. Angithandi Mina ukuthi ngiyizwa ngize nje. Angizwa ngempela. No, okubalulekile kuni. Ngicabanga ukuthi mina ikhanda lale ekhaya. Uyilona baba ngiphiki kodwa phela kunento nawubuye ube wrong umuntu wey hayi. Uma ngabe ngiyikhanda-ke lekhaya, konke engikushoyo ukuzwa ngami zokwenza futhi. Okay baba kulungile, kulungile baba kulungile. Baba ngicela uhlukane ngempela nokulanda bonke osikhotheni laba emgwaqweni usilethela bona. Ngiyavuma ngoba phela ayisekho into engizoyenza. Ususithathile wona isinqumo kodwa nje hlukana baba. Asiphephile sinengane manje. Hayi. Qale ekugcinile. Into zakho nje eyibhedayo baba. Hayi. Sengixoxile noma wakho. Ngikuthanda kabi. Angifisi ukubona uphuma ulayini wenhlonipho mntanami. Mfethu yazi ngabona kungcono uma kushona uma ukuthi ngivesane ngiziphilele le mpilo yabo ngoba yayingekho enye indlela engangingahlanganisa ngayo mfethu. Okay, mfethu nami ngiyabona impela ayikho enye indlela engizenza ngayo uzagcina ngiphoqile ukuthi kujoyine bra wami ngobani ngidosa kanzima nje manje. Kumbe kusasa siyakushow yaluke. Hayi siya kinini ishow yakhe. Hayi phela sekumhla ka-5 ishow yakho uthi asenze set eblind yabo khona uzoperforma kuyona yabo. Le beat mfethu blind blind. Awu ithathaphi manje le beat? Uma umjide mfethu yabo le beat ya ayifana hayi hayi hayi. Yes wena Guluva sithini? Sithini? Abo le mpatha ithi yesikuwena mfethu. Xa udalani mfethu uphusha ba kanje mfethu sithini manje ngawona lo. Lalela la ngazongijwayela amasimba wena yes ngazongijwayela amasimba. Yini manje le? Subuyele umqondo bekuqhumise ngempama manje. Yini le? Ngizokubona ntambama mfethu. Ntambama. Oh, ngiyaxolisa mfethu. Siyazwa baba kodwa nje eish ayi ngeke. Eba lento ethi kulapha indlu yonke ayi ngeke kulungile kodwa. Ngicela ukuthi mfana wami sihambe ngiyokukhombisa iy'gumbi la uzolala khona. Ilona-ke. Lelo ozolala kuyona. Awunganaki into eningi mfana wami la ekamelweni. Indawo nje ngiye ngilalise kuyona iy'vakashi nomakhelwane uma befikelwe benemisebenzi beney'vakashi kuyenzeka acele ngimlalisele abantu la. It's just indawo nje ekhululekile, ukhululeke yezwa mfana wami. Okay baba, ayikho inkinga. Ngiyabonga. uNkulunkulu engathi angakubusisa. Kona konke usunginikeze kona. Mina nje kusho kukhulu empilweni yami baba. Ngiyabonga, bonga mina mfana wami ukuthi ukwazile ukuba usizo kumina, nami fanele ngibe usizo kuwena. Majita kulimaze kanje kanti mfethu. Uyajwayela ushiya ish. Hey hey hey. Wala. Dalekeni. Oba lapho. Ah uyacela mfethu. Mfethu ivaro leyo ringayo. Awakuphi lamajita begqokeni? Alright, khululeka ngizokuthinta manje. Sure. Let's. Hola, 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 hola. Bafethu, azi kumthu ngishaya ngathi ighost sibova nimbona? Eish. Hey. Hey ndoda, ufika sagijima wenze njani? Mfethu hey. Kade sivele kuyosebenza omunye umjida kabi kabi lapha esebhedile. Umjida yini bebheda wenzani? Wenzani kahle kahle? Esimhlaba simhliphisa, simgcwasela, sijwayele abafana abancane. Nimsukela? Ya, mfethu yazini, izintwana lezi zikhule ezincane la manje seyibuyela umqondo sezibotha izingcono la elokishini. Yazi wena mfethu ngihlela ngiyacabanga yabo. Le ndaba kulokhu sibambana nenkunzi wena mfethu ayingeke. Vele uyeke uyihlehlele le ndaba le yenkunzi yabo leyo nto. Ingcono le kubamba imoto yabo leyo nto ngoba sithola imali elayithile laphana yabo. Hayi indaba siphuce nabafoni nabantu amafoni yabo le nto hayi into engasile le yabo. Right la emotweni. Into kahle le. Cabanga nje. Wazwa nomcabango omuhle yabo. Hey umjida mebheda thina simphola ikhanda mfethu. Hayi indaba kusineka. Yabona guys, namhlanje siyosebenza asili kuyodlala laphana ngithi. Amen. Oyimfry namhlanje okumele nje sibuye neprofit ebonakalayo nje namhlanje. Oh lethi nje faka begcwale bafethu ngeke. Mina nje ngifuna noma u3. Alale la. 3 blocks ngidlala nezingane. Angeke oblas namhlanje siyanqoba lesihlala babhesa agcwele. Shona khona oblas ambeni. Sibangeke. Hayi, kuyiwa. Oh, seniyasebenza? Yes, siyosebenza isikhathi sesishayile. Hayi, phuthumani. Ningibuyele nemali ebhekile. Oh, bengizocela ukukhuluma nawe manje boss. Khona okusile ufuna ungitshela wona? Actually boss, khona engifuna ukutshela kona. Ya, ukhuluma ushesheke ngoba lezi ngane iphumile ziyokwenza imali nona ubhizi la nami ngikwazi ukuthi ufuna ukuthini. Khuluma usheshe. I don't have a whole day here. Kahle boss. Kambe ngizoyiqala kanjani lento? Kunosisi wami ofikile olapha ekhaya. So bengingathanda ukuthi ngimfake la kwischeme sethu ngimjoinise la kuthina. Noma engekho perfect yena kodwa sizompheka. Oh, ngiyakuzwa. Uzofika nini ngala? No boss, bengifuna ukuthi ngiqale ngikhulume nawe kuqala mayelana naye then uma ukuthi siyakhuluma siyazwana nawe bese ngiyamletha ke ngizokukhombisa yena. Umbone ukuthi uyafitha yini la kule scheme sethu. Hayi kulungile ngiyakuzwa, awuhambe ungikhandela imali. Isikhathi siyahamba manje. Kade ngithe Chanel. Buka nje nala ngcolile. Buka. Yini umsebenzi wakho wantwana la ekhaya uzela ukudla nje uyadla. Hayibo. Hayi, kahleni. Buka. Awuqale phansi uyoshanela lapha. Qaleni uyoshanela. Qala. Shesha. Hamba. Hawu. Ngiyabuya ngizobheka ukuthi ku right yini la. Yini ufundiswe? Yini ufundiswe yona wena ufundiswe? Shanela la, Shanela. Shanela. Habe, ufuna ukuphenduka kini bakufundisa ukuphendula. Hawu nomhlola wami. Shanela, musungibuka Shanela la. Makoti uNosihle. Nosihle wenzeni? Shanela wena uyadla la ekhaya ubaba uyasebenza usebenzela wena uyakufika. Shanela la. Kodwa uNosihle uhleli ngale ku TV nakenzi lutho. Ngizokufaka impama futhi ngizophinda ngikutshela. Buka uma screw uzobona. Ikho nje into eyibubithekayo. Shanela la, Shanela. La yewe mfana. Angeke udle ntambama ngikutshela, ngeke ukuthole ukudla. Ngizopheka amasalada ngeke uwadle. Baba Shanela la ngeke udle. Exolisa ma. Shanela. Ngizohlala ingane bo. Ngihlola yini? Bona ugoloza wena le ngikutshela ukuthi yenza into. Ngeke udle sodla la endlini wena uhamba uyodla nezinja lapha emnyango. Yabo izinja ayidlani nawe uzodla nazo. Shanela. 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 Yes. Good boy. Yes. Kodwa ma bengithi ngizoshanela nje lapho. Shanela wena, Shanela. Thula, Shanela la. Wenze.